Hi there, Sanbonani Molweni. Welcome to Fix channel. If you're new here, please subscribe before the end of the video. If returning, thank you for love and support. I appreciate you. Sandone Sembo, siyaxoxa futhi. Hey guys, kune video la ethi uMpumelelo ube yi-secret child. Kuleya video futhi sorry. Into eyenza ukuthi kube lula indaba yokulalelana. Ayikho impi yokuthi who is the real first wife or first wife or kubani phakathi kamayeni nomacele, because sakwazi lokho. Into engichaza kuleya video ukuthi uMseleko into ayenza manje into ayenzile before. Into ayitshela amakhosikazi akhe akabatsheli into kungaba disrespectful ukuthi ukhuluma namakhosikazi akhe ethi ngizohamba ngiyokwenza umntwana, because ukhuluma namakhosikazi ashade nawo, and ukuthi ngizohamba ngiyokwenza umntwana siyazi ukuthi kusho ukuthini. Mase kuba khona umntwana, lowo mntwana loyo uzomshada kanye noma wakhe, ngeke anegotiate nabo. Ngithi-ke mina asibuke ekuqaleni lento ukuthi ayenzekanga yini, yenzekile, kodwa into esibonayo uhusband wabo akekho transparent, because uMacele uthi akamazi uMpumelelo. uMpumelelo kodwa mudala ukunomshado kaMacele, and uMpumelelo uphi manje? Ukhona. Uma wakhe uphi? Ukhona. Manje bese siyibuza ukuthi why uMpumelelo abe yi-secret? Ube yi-secret because ubevele enama-plans ukuthi uzoshada uma kaMpumelelo, or ubesaba ukuthi if kwazeka ukuthi sekukhona uSinene noMpumelelo kungenzeka uMacele egcine engashadi, because iy'ngane lezi ey'mbili ezibe khona before isithembu or imishado. Manje into engiyifunda laphayana ku-comment section, inempi ya-first wife, ya kanti ayikho lapho. Ilana ekubeni honest ngaphandle kweyimfihlo, ingane kizifihleke noMacele-ke athi akayazi. Lokho sesiyibuza ukuthi shuthi-ke umamkhulu yena mayethi akamazi uMpumelelo, ngabe uqonda ukuthi-ke ushade nobaba angamazi, because umuntu siyacabanga osukhuluma naye ama-plans omshado inkulumo isiya lapho usubuzile izinto eziningi, yabo. Kodwa-ke kwenzeke ngendlela okwenzeka ngayo asilazi iqiniso lakhona, because i-tell all asiyitholi la sibuza khona ukuthi how, why ingane, because ingane noma uma waye engashadi isazokondliwa ingane, right? Ubaba uzoba active empilweni yengane because ubaba wayo. Angithi mangabe ubaba lo oneqiniso akazuyibalekela ingane, and into leyo ongayifihla for isikhashana, kodwa ingane inabanikazi umama nobaba. So sibuza ukuthi-ke because umama uyeza ngoba ukhona vele, and umama uyasazi isithembu naye, why engatshelwanga u-first wife? Akusiyo impendulo kodwa nami engithi unayo, ngoba abanikazi bale ndaba yilabo esikhuluma ngabo ku-TV show. Sifuna ukuyibamba lapho, ngoba manje into esithi iqhubeka neshow kuba sengathi uMacele akekho honest ngezinye izinto, kusuke laphi ekutheni angayazi ingane ephilayo, uyabo. Mase kuba ukuthi futhi athi isithembu kanjani, kodwa mase sithola ukuthi kwasekuqaleni uMacele abe u-first wife ubengekho yedwa, bukhona nobufakazi. Manje kuba ukuthi-ke mhlampe uMacele noMayeni babe ne-experience efanayo yini yokuthi kunesikhathi la uMseleko noMayeni abakhombisa ukuthi isithembu bekungayona into abaxoxa ngayo, kodwa yashintsha. Masuthi shuthi noMacele ufike kunjalo yini? Isiphikisana-phi-ke indaba yaMacele ukuthi uMayeni athi yena wazi ukuthi kukhona omunye uMacele engazi. Mase sibuka ukuthi kanti ubani owazi lo husband kakhulu, because ama-changes uyakwazi ukuwabona uMayeni, kodwa uMacele as u-first wife akabonanga ukuthi hawu umuntu wakhe lo ozomshada ukhona into eyenzakalayo angayiqondi.
Ayikho-ke impi ayikho ngoba niyayithanda impi nesithembu, siyaxoxa nje. Kodwa kahle kahle into engangiyikhuluma kuleya video ukuveza ukuthi alikho vele iqiniso, okushuthi ngendlela esibuka kwenzeka ngayo nabayichaza ngayo ku-T_V show because ingane izovela. Iphi ingane? Ikhona. Uma wayo uphi? Ukhona. Ayikho-ke into engathi kwakufanele abe u-first wife, kwakungafanele kwakunjani. Yabo le sengicabanga ukuthi siyoqhubeka udumo as long as uthando nesithembu uzoba ku-T_V show sekuyoba yinto ehlezi ikhona. Ngoba into ebesiyikhuluma kuleya video ukuthi uMseleku kunama-episodes atshela khona amakhosikazi ukuthi uzoba nengane. Qala lo asenengane naye angeke aze abacele, uyovele nje afike amshade ngoba ingane yakhe angeke izibele kude, izoba seduze. Ngase ngithi asiyibheke lento ukuthi ayikho yini uthando nesithembu ayenzekanga before njengoba uzophinde ayenze. Nazo futhi nezinye ey'qhubekayo naba noMakhwela bakhona. uMakhwela uyafika, i-honeymoon phase yakhe siyayibona, simbone hlampe kabili enomseleku. Emva kwalokho uMseleku usekhipha amakhosikazi amanye, uMakhwela uyakhalaza ngapha ukuthi akatshelwanga. Angithi sibuka le setup yesithembu ukuthi ihamba nalo yini iqiniso noma ihamba lokuthi nje kufanele wamukele lokhu because isithembu lokhu. Hey, ngisazophindeke guys ngiyibhekisise leya video, ngifuna ama-comment akhona ngikwazi ukuphendula because kunempi laphaya ku-comment section and impi kubangwa lento engakhulumi ngayo. Yileyo nkinga-ke ebhekana nayo la. Ivideo iyasho ukuthi ngani, ngizwakala ukuthi ngikhuluma ngani, govele kuvuka impi kwi-comment section. Hhayi ke, ngoba i-TV show isekhona, sisazoqhubeka sixoxe. Bye.